it's when you pray to God. You pray above. Amen. Pray above. Pray above bazalwane ile ntethi asidirectwa izime iphambi kwethu. The person that prays in spirit is a person who can pray above. Allow me to remind you bazalwane namhlanje ukuthi wena wavela uNkulunkulu wathathekela ama notes or record angeke ukwazi ukuthandaza kuNkulunkulu ongamazi. Amen. That's a foundation. I need to speak a second. So thandaza, because uma sizothandaza bazalwane, we need to establish a platform. Nezo bazalwane ukusuke kufuneka kube foundation. Ngokomthetho besingavele singene la sinikeza lama mic sithi ubani sicela khuleke nezo bazalwane. It's easy to do that, but sinento ethi when you come to Zion umthandazo wami uhlala nento ethi uNkulunkulu akube ukuthi usizwile nezo bazalwane. This place umthandazo wami mhlambe ke into engiyibizele nengithi noma ngathiwa ngishumayelanga, but uma ngingathola ukualign umuntu noNkulunkulu athume khuleke kuye lokuthandazele uNkulunkulu aphendule ukube bengikusho ngesingisi bengizothi Zion is a place where we pray effective prayers. Kezwakala bazalwane ila sithandaza khona uma sithi amen sisuke sifuna into ethi uzwile futhi uzokwenza njengalokhu sishilo. Amen. Hallelujah. Intenza lesikube ngathi siya directana ekuthandazeni lokho. Amen. uNkulunkulu ukhona, angithi sasho kanjalo sithi abakhuleka kuye bamele ukukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Hallelujah. Namhlanje wana emphasize bazalwane into ethi ukhona, kodwa futhi kubalulekile ukumazi ukuthi how great is your God. Kezwakala bazalwane bukhulu kangakanani uNkulunkulu okhuleka kuye. Anibonge igama likaJesu. So into abisuthi man uthandaza alibonge igama likaJesu. Let's seek God to find him. Cabanga ukuthi uma ngithi example bazalwane into engisho uma umuntu ezoya enyangeni egula, uma ngabe egula bazalwane mhlawumbe ake ngithi uphethwe into ethi wafa uhlangothi ulele phansi, ngithi sikhuluma ngabantu abaphansi. Uma ehlangothi walala phansi bese kuba khona umuntu omlayelayo athi nami ngake ngaficwa into enjengaleyo. Anibonge igama likaJesu. Abesethu memtshela athi pho wena wenza kanjani ukuthi uhambe ngenyawo wasuma kanjani kulolo. How did you survive leso sikhathi noma waphila kanjani? Siyamsana bazalwane. Bese into ethi ngoba ngikubona uhamba ngenyawo zakho kanti mhlawumbe mina odokotela sebengitshelile ukuthi ayisekho into engenzeka. Amen. 2 sengihambile zonke inyanga nazo futhi seyihlulekile. So uma kuthi wena wakwalala endaweni engilele kuyo wagula ukugula engukugula namhlanje, kodwa wena ngibona uhamba ngenyawo. Sanibonani. Hallelujah. Nikhona kodwa ningene kumoya masinyane basemthi Jesu uthandaza kumoya bese siyayicela indlebe izwe lokhu umoya kushoyo.
took a chance. Siyamsana bazalwane, iyenza le nto engifuna ukuyenza. Lokhu kusho ukuthi uma singakulinganisa ngomthandazo, lokhu uthandaza kunento ethi lento kade yabakhona, lento kade ngiyithandazela, lento sengiyifastele isikhathi eside, lento ngase ngathandaza nabanye, lento ngake ngayibika nakwabanye abafundisi, lento ngake ngathandazelwa naphesheya, lento ngake kwafika umprofethi othile, ngake ngathandaza noma over the phone, ngathandaza ngafona kwathiwa nansi i-call line, nansi helpline, nansi call center, ngaya ko-1-on-1 abantu okuthiwa mawuke wahlala nabo wakhuluma khona izinto ey'jikayo, athi lo muntu kodwa kwenzakalanga, alibonga igama likaJesu. Bese kuba ukuthi leyo nto useze wayemukela, ulele phansi uthi vele ayikho into engenzeka, kodwa uthi lo olele phansi amngey'nyawo uthi ngathatha uchance. Futhi uthi lona hhayi ukuthi ngangiyikholwa le nto ukuthi izokwenzeka, ngoba sometimes we go to God and isukholwa kodwa uthola ukuthi sike sondele kuye singakakholwa, kodwa sithi asimthembi uNkulunkulu, kodwa simnika uchance. Bakhona kodwa abantu abathandaza ngeqiniso bafowethu, ngoba le nto yokuzenza ikhona ngeke isisize. Sanibonani egameni likaJesu. Mina ngisho ukhuluma iqiniso uthi nje yabona nje uNkulunkulu sengiyathandaza nje, kodwa khona angikwethembi, khona abantu engifuna ukuthandaza nabo namhlanje ngomhla ka-2 kuMeyi 2025 abazothi ngathandaza ngakhona, ngathandaza ngathembi, kodwa ngambona uNkulunkulu eyenza le. That is to pray in truth, bazalwane. Sanibonani, sanibonani. Ukuthandaza ngeqiniso lokho. Kuba nento ethi hayi khona ngiyazi ngezwa, kodwa nje manje namanje uNkulunkulu, mina bazalwane, I'm honest. Ngicabanga ukuthi le nto ethi God is my father yenza ngikwazi ukum-approach nje as ufaith, bazalwane. Ngithi khona nje indodakazi yakho sengithi angitshele but prove me wrong, Father. Amen. Hallelujah. Ngisathakela bazalwane ukuthola nabashumayeli, abapostoli of faith, batshele nje iqiniso bazalwane. Ukuthi sometimes that's how we go to God. Because simbulela ngokunenza nicabanga ukuthi sithandaza ngoba ukholwa kukhona at all times. Sometimes we pray iphambana nathi. Sometimes uthandaza ukuthi sengiyathandaza ngoba wena uNkulunkulu lento eyishiwo ngeYesu bazalwane, ngoba wena uthe we must pray about everything. So ngami ngilethe everything nikhona bazalwane, abesethi uthe we must pray at all times. What has khuleke ngakho konke sikhuleke kuwe wedwa, singa
Spirit. Hallelujah. Ngoba into ezokwenza uNkulunkulu akunake at times, it's when uzabuye ugenuine, yes bazalwane, useqinisweni wena yourself, ungamemangeli ngoba this is God, this is your Father. uNkulunkulu usaba, yazi uNkulunkulu yazi ukuthi uyasaba, yazi uma ungabaza futhi uyazi ukuthi yabonakala uyathanda kodwa akayithembi naye lento, bese kusho ukuthi ngoba uNkulunkulu ubaba wethu abese yaswelana nathi. Yes bazalwane, iprayer bazalwane is the only thing uNkulunkulu akwazi ukuyihlangabeza. Angeke ngifise ukuthi halfway, kodwa iprayer is one thing where you take one step. uNkulunkulu
ethi sesondela ngegama likaJesu yona iyabulala ngekho ngema phambi kwakhe kodwa egameni likaJesu siyasondela thohlabelela athi the closer I get athi the more I see the glory of the soon coming King. Asondela ngathi asondela ngokulunga kwethu asondela ngamandla ethu asondela ngokwazi kwethu kodwa ngegama likaJesu sanikezwa lona. We qualify. Praise the Lord. Uyayizwa le ndaba engixoxeleyo. Angithi mina ukukhona umuntu wayelelo hlalele. Engenathemba lokuvuka. Futhi etshanthela usukulunga. Futhi ngeke kusenzeka lutho. Kodwa kwase kufika umuntu wamtshela nami ngake ngalala la. Mhlawumbe that's the only reason I'll stand here and pray with you. That is the only reason I qualify to pray with you. Utohlabelela was deep down in a muddy place when no one cares about me. Ati but Jesus came down. Ati he lifted me up. Ati ngangisodake. Ati wangithiphodakeni. Wayeseyamphakamisa. Wangibeka endaweni ephakeme. Ati ngakho ngicula. Wayikhuluma ngokuculana mina ingakho ngithandaza. Ngesibindi ngakho futhi nothi ngicela ungithandazise. Hayi ngoba ngiqualifya. Baba ngesandla uyena uthi angisasi ngedwa. Kodwa sengiza nabo bonke. Kula lelo gama likaJesu. Esatholela ngalindawo uNkulunkulu. Bese sithi Father we pray in the name of Jesus. Sisiqinisa isizukulwane sakulesi sikhathi. Ngiyaphithizela phakathi maningi amagama okuthandazwa kuwo manje. Maningi amagama futhi okusazukhulekwa kuwo. Maningi futhi ama-altars bazalwane okubizwa kuwo igama likaJesu kodwa ongesiyena uJesu. Amen. Manje ingakho ubona ngathi we-implemented the session bazalwane. Hayi ngoba sinibona nje ngathi let's change the pattern of worship ukuze sisurvive lapha phambili. Nikhona bazalwane ukuze nje lento uNkulunkulu esiyenza la ube nento ezokunika yona yokuthi mawufika kulawo ma-altar bazalwane ungakwazi ukufela kuwona. Alibonga igama likaJesu noma sebethi Jesu uzwe nje ukuthi hayi kodwa ungathi akusiyele okubasa ngoba uma ingekho into evalelwe kuwe awuzukwazi ukufa. Uyozwa bathi Jesu Nkosi ngandaba babiza lona igama no bazalwane. Asiyo yonke indawo kuthiwa Jesu washo ngezulala wathi akusibo bonke abashoyo kimi ukuthi Nkosi Nkosi abangabakhe. Niyezwa bazalwane noma bangenza imangaliso akusibona abantu akusho ukuba ngabakhe. Manje siliba leli esikekhaya ukuthi shilo bazalwane sathi ibhilidi liyasha. Liyasha leli bhilidi enomhlaba bafuna liyasha ibhilidi. Manje sizama ukuya kwi-safety point. Siyama kwi-spot la sizoba safe khona. Ayikho into ezosisa kuleso spot ngaphandle kwalokho bazalwane. Fanele kube khona into oyizwayo othi ungekho ukuthi ungaze uthuthe kwakho uzohlala nami kodwa uthi uhamba la uhamba khona uhlele ezweni lakini uthi kodwa ngiyeza ukuthi I'm safe. Niyezwa bazalwane alibonga igama likaJesu. Number was once there we are going to pray. Sizokulela kulelo gama akekho malivimba bazalwane. Ishosha ziyasukuma kulo. Alibonga igama likaJesu. I'm on a mandate bazalwane these days. uNkulunkulu uthini igama likaJesu ngilidedela namandla kuwe. Yes bazalwane. Mhlawumbe emhlabeni sekubizwe kakhulu kwazi kwangathi liyafana.
ngiyazi ngangahlangathezwa ingane nje bazale ingene ngangena ngomnyango ngazomalala ngibhizi ngakho kose ngentombazane etingane alibonga igama lithi ngiyabingelela ngizobonga angiyazi ngijwayele kunaka abantu bazalwane ithi ngizobonga iyo lephamsana uma ngokengane yami amen ithi ke ngizobonga intwami yabuka ke ini iyaxoxa masinyane lengane ngiyithethile ubufakazi bomthandazo owenziwa la yona khona umkhuleko bazalo ke wala ehona kwathandaza ngangithandaza into ethi Lord break the silence ngathi kudala uthule enkulu I break the silence alibonga igama lika Jesu ngathi noma ngathiwa bengafanele kwenzeke kodwa break the silence uNkulunkulu alibonga igama lika Jesu ithi ke yona engane oyibona ngiyithethile uthi ngaleso sikhathi thana odokotela basebeshiya kwakusho ukuthi izothetha ngomthungo bazalwane ngeke sikwazi ukuyithethela kwasukuthi ngidabula amandla bafowethu hayi bazalwane asinyase ngephi amandla awusothi ngiyabona mhlanje ufuna ukuthandaza nginyakaza amandla glory to God nginyakaza amandla namhlanje ufuna ukuzothandaza inyakaza amandla kaNkulunkulu ngiyadabula nje tu amen ithi nje uyibona liyithethile angisikwanga emva kokuthandaza bayithethele so I believe God izinto enjalo bazalwane zenza ngithi I'm gonna pray without ceasing sokhuleka ngaphezi futhi sandisa ukholo niyezwa bazalwane senza ukuthi asimthembele uNkulunkulu ethi abantu nginike testimony yokuqala iningi nje bazalwane iningi ikhona nje umkhuleko uyazi baba umkhulu esasike sayabo ngafike ngahlala ngangibisiweke nakhona kwakuyinkonzo ekuthiwa sizobo within a short space of time but we've got 3 weeks within a period of 3 weeks bazalwane uNkulunkulu ukhakha izinto ukhakha usaqhubeka uyayikhakha ngoba uyabukela ngokukholwa leyethembe ukuthi kusebenza ukuthandaza wami lonke kholwa yiyo yethembe ngayigamazi ingakho ngithethe sisondela kanjani kuye masitokuthe egameni lika Jesu ngegama lika Jesu siyasondela bazalwane alibonga igama lika Jesu oyifakazela abantu bazalwane bayitholile nemisebenzi angithi yabona asikubizi sikushayisa ulayila sithi waza abafuna umsebenzi wozani nama 1000 rand no we don't do that we pray to God in truth bese uNkulunkulu ebheka loya naloya alalela ukonje lona ebefunani ngokwesidingo sakhe abese uNkulunkulu yakwenza amen nayimoto nje siyatholakala la ekhaya alibonga igama asishumayele thina silinga nje siconnect noJesu namandla kwazikwenza yonke into siyathandaza ukhona lo uNkulunkulu kuleli usasiphamsini umama lapha isandla bazalwane cishe kuhlela lapha kuyi-evidence bona labantu befakazi bamcela bona labantu besho ukuthi hayi ngosibonile nje uNkulunkulu kulo naleli ngoni kuso sona lesi sikhathi bazalwane ilapha engangithembela wozani yakhumula sisentabeni le ngathi wozani soshaya stronghold haleluya sashaya stronghold yakhatheka izinto nesakho wasiyeka glory to God ongenzeke bantu uNkulunkulu wethu kuyenzeka I'm gonna stand and say till the day I die with the last breath I take ngoshite yodwa ngiyosithe ngithi ongenzeke bantu uNkulunkulu kuyenzeka glory to God alibonga igama lika Jesu ngoba ngiyakholwa bazalwane ngiyamazi ngimbonile ngiyekuye ngimbone kimi asithandazeke ebusuku njengendoda bengixoxela ngathi khona umuntu olenohlakela msengisame konke ngehlulekile ithi le ndoda nami ngake ngalala lapha wasinda kanjani bangilayela umuntu igama lomuntu bani omunye bangasiya umuntu uKristu Jesu malithi iBhayibheli munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu lithi lo umuntu uKristu Jesu umuntu uKristu Jesu ukulenza namhlanje kanye nathi siyaqinisekisa ukuthi ukhona uthi yena uma babili noma bathathu behlangene egameni lami athi mina ngiyoba khona iyodwa bazalwane intenza nibe phambi kwenu iyodwa intenza nibe phambi kwenu ngakuthi ngoxolisa njalo bakithi ngoxolisa njalo uma lapha kumfazi
Amen. Kodwa siyabonga ukuthi abafazi babathandaza eBhayibhelini ukuthi ngiyathandaza nje manje. Ngikude ngithandaza nje bafowethu. Umuntu wesifazane umila ngijabule empini nawe. Kodwa uzothandaza bazalwane. Amen. Iyodwa into engenza ngithandaze bazalwane. Into eyenza mina ngibiza umuntu ngithi woza sithandaza ile nto ethi ikhona into engidayo. Engithi njengomuntu njengoba ngijubule kuleli holo bazalwane. Leli holo alinayo isystem, uyalibona? Isystem ifika nathi. Leli holo linogesi. Leli holo linamaplagi. Ikhona. Kodwa ugesi walo namaplagana ngeke wenze ikhali lomsindo okhalayo. Sanibonani? Ikhona ka? We understand? Ugesi bangaba nawe holo. 2 amaplagi abe khona sebenze ngabe bikhefilene. Kodwa konke lokho kukodwa angeke kukwazi ukukhalisa lomsindo okhalayo. Niyezwa bazalwane? Kubizwa ukuthi nalona system uma engenawo ugesi. Isystem yakho isebenza ngogesi ngeke ikhali khona umzwayo. Into eyilezi. So into eyenza bazalwane ngimbize ngibe nesibindi sokuthandaza nomuntu. Into enginika isibindi ukuthi nginama adapter, nginogesi namaplug ukuthi wena woza nesystem yakho uzoplaka lapha egesini wakho. Uma kule system yakho ngeke isebenze ugesi wakho. Sanibonani bazalwane? My plugs no guess one namanjao. It is the level of my faith. Because the faith I have it was at the toya uzo plaga loku kolonwa. Bese siyabona ukuthi uNkulunkulu uzokwenza and see what God can do. Alibonga igama lika Jesu. Yebo usuzamile yebo usuhlulekile. Kodwa ukuze uNkulunkulu asebenze akahlulwa lutho bazalwane uNkulunkulu. Iyathi nyasuke iqini plaga. Sanibonani? uNkulunkulu ayikho akakwazi ukuyenza. Isystem kaNkulunkulu i-right, i-100% i-perfect. Yingakho kumele yaxhunywe eplugini iyakhala. Kodwa uma ingekho iplug nogesi ayikwazi ukukhala. Ayikho into uNkulunkulu angakwazi ukuyenza. Nothing is impossible with God. Ungakubamba lokho sesizothandaza ngoba angikwazi ukuthi ukuphelana entabeni. Mhlawumbe simthola ithuba lokuthi omunye nomunye ashathi bengisacela ukucela umthandazo ukuthi kodwa umthandazo wakho onyuke nawo nesimo sakho okubuke naso. Let us pray about that. Mina ngilethi link bazalwane ngoba la uNkulunkulu ebona khona ukukhona uNkulunkulu uyathokoza. La uNkulunkulu ebona khona ukukhona uNkulunkulu kwazi ukusebenza. In the absence of faith God cannot do anything bazalwane. Hayi ngoba engenamandla yilink nikhona bazalwane. Ifaith ilink ehlanganisa umuntu neyinkinga zakhe neyicelo zakhe noNkulunkulu namandla akhe. Bese behlangana la ekholweni. When you have the faith God can work. Angikhotheke bazalwane. eBhayibhelini bonke abantu uJesu abaphilisa. I-question yayiyodwa yakholwa yini? Ukuthi indoda lomuntu ingakuphulukisa. Kwakufika umuntu oyimpuputha mthi ulokhaza benjalo. uJesu wayengamenzi ukuthi wayifuna ilink khona bazalwane. Wayivela nje uyakholwa ukuthi indoda lomuntu ingakuphilisa. Abuza ufuna ngikwenzeleni ithi indoda rabuni ukuba ngibone. Ngicela ukuba ngibone. Angijabulisa nesimo esithi I am blind. And uJesu nawo amandla. Kodwa uJesu uthi give me your hand. Ndikeza isandla sakho ukumnika isandla. Bazalwana ngisikho ukukhipha the physical hand. Uthi nasi isandla cha uno ukumnikeza ukhona. Then when you have the faith bese kuhlangana amandla ahlangane nokukholwa ukholwa namandla kaNkulunkulu bese kuphipha into esithi it's a miracle. Noma healing mountain healing no be breakthrough mountain be breakthrough or prosperity whatever okucela bese uyakuthola kushoda ukhona awutshela sokuthi uzwathi kushoda ukhona. Namhlanje sizoplaga kwiplaga la kudedelwa khona amandla kaNkulunkulu. Anibonge igama linamandla. Namhlanje ngizoplaga nami isocket. Anibonge igama lika Jesu. Nami ngiyacela ukuplaga ekukholweni. Angazi ukuthi ubhekene nani. Angazi ukuthi uhlangene ngani. Lithi iBhayibheli ingakho ukuletha bayokhulela kanjani abangakholwanga. uNkulunkulu bazalwane was trying to tell us ukuthi ku weightless
khona. Ungaphinde bazalwane useless ukukhuleka komuntu engakhona. Yenza kunjalo uma uyothandaza uthi baba ngiyakholwa ukuthi ukhona. Ngiyakholwa futhi ukuthi ungangisiza. Ukube bengakhona bengeyokuthandaza bengizoyeka mina ngiyayeka ke vele bazalwane. Mangizwa nje ngingacinga uzothi no ukuthi asithandaza no bazalwane mina angithi ngithe sizovusa abakhuleki. Nekhonza ezomkhonza ngeqiniso nezo bazalwane. Ngoba lento esiyibona phandle ilento ethi sizama ukuzenza iziteri ngadamandla sinawo. Nikhona bazalwane. Ngalesikhathi uzama ukuzenza iziteri into enza ukuqoqela izimfihlo zami. Ilento ethi ngifuna ukuthi naba was once there. But Jesus came down. Ngahlangana nomfihlo nje ilapha bazalwane. Alibonga igama lika Jesu. uNkulunkulu bazalwane ufuna abantu abazovuleka kuye bekhona. Uma ungakhona ohlala phansi bese uhlala phansi uzobade ngisho ukuthi umbuka awu kodwa uthi uNkulunkulu ungayenza lento. Khuluma njengomuntu noNkulunkulu, uNkulunkulu expect lokho. Uyazi ukuthi ukuza kuNkulunkulu uyisteering ukwenza ukuthi uNkulunkulu acabanga ukuthi right. Wawahlangana nomuntu elambile mawuthi ukudla athi ngisuthi kanti ulambile. Uyawumenza njani lo muntu kodwa yampoqelela nemini ukudla. Noma ngathi uphethe ukudla uthi uyazi ngicela ukukhipha nje sambe siyodla. Bese umuntu ethi yazi right ulambile. Kodwa ungampressurize lo muntu uthi kubalini yodla. Ngoba lento ofuna ukumnika usethela right. Amen. uNkulunkulu bazalwane unjalo kezwakala bazalwane. Unjalo uNkulunkulu ingakhethi ngiyazi ningakaceli. Kodwa into engisho ngithi celani. Abesethi ocelayo uyaphila. Ofunayo uyafumana. Nikona ongongotha wenze njani? Uyavuleka. If you don't ask, you will not be given. Uma ungacela ngeke uphiwe lutho. Uma ungafuni lutho futhi awuzukufumana lutho. Uma ingekho into ayingongothelayo that you know. Mhlawumbe ngisakhuluma nangomnyango bazalwane ngisho umthandazo ukuthi khona isimo esengibhekene naso nasi. Ngisacela ukuhamba ngiyongongotha naso kuloya mnyango. Igama lomnyango Kristu Jesu. Ngabe mangena phakathi emnyango kukhona uNkulunkulu onamandla ongalo. uJesu uzothatha indaba yakho ayipresente kuNkulunkulu. Bese uthi uNkulunkulu namandla akhe amakhulu amnikeza impendulo uJesu. Bese uJesu eyinika mina. This is a breakthrough to my problem. This is a solution to my problems. Ngiyazo bazalwane. Ongakholwanga bazalwane angacabanga ukuthi khona yemukela uNkulunkulu. So mina ngiyakwazi ukusho ukuthi nje uNkulunkulu ngecha hayilena ngathi inkulu ngishiso komuntu okhonza uNkulunkulu sebezothi ngiyapolitikana ukuthi uma imnandi nje mawusangudla eceleni mawusungena phakathi iyaqala nakho obesithuza kahle. Ngishiso komuntu mina mangiphambi kwakho ngishiso komuntu okholwayo egameni lika Jesu. Okholwayo futhi ukuthi uNkulunkulu mkhulu. Okholwayo futhi ukuthi uNkulunkulu namandla okwenza konke. Okholwayo futhi ukuthi akukho lutho olungenzeka kuNkulunkulu. Okholwayo futhi ukuthi okungenzeka kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Okholwayo futhi ukuthi uNkulunkulu wazenza zonke imangaliso eziseBhayibhelini eyilotshiweyo. Okholwayo njengokusho kombhalo. Okholwayo yikho konke okulotshiweyo. Okholwayo yoNkulunkulu. Okholwayo lelizwi lithi yonke imibhalo iphefumulelwe kuye. Okholwayo ukuthi uma iphefumulele liyiqiniso. Okholwayo futhi ukuthi izwi likaNkulunkulu linamandla. Okholwayo futhi uNkulunkulu wamandla wakwenza. Akholwa futhi ukuthi uNkulunkulu unguyizolo namhla naphakade. Akholwa futhi ukuthi abangabanga baqele. Akholwa futhi ukuthi ke namandla ukwenza konke ngayo uKristu omqinisayo. Akholwa futhi ukuthi akusemina ophilayo kodwa uKristu ophila kimi. Akholwa futhi ukuthi wena wavulwa njengobovu. uIsrayeli wahamba kuze kube namhlanje. Akekho wazi ukuthi wakwenza kanjani. Futhi akekho wakwenza emva kwakho. Okholwa futhi ukuthi wowakhipha amanzi edoleni. Bheka idwala namhla masishaya likhipha umhlabathi. Idwala masishaya umlilo likhipha umlilo malihlangana nento. Kodwa ngalesa sikhathi uNkulunkulu owathi makushawa idwala kwaphuma amanzi. uIsrayeli waphuza. Okholwa idwala lake
Israel athi umethe asukuma amathole akwakhulunywa ngawo last time kwadala athi uyabheka nasabhekele abona ukuthi amanga nokuthi labo uNkulunkulu babakhiphi ababakhipha baqamba bangayishaya isifuba athi yime ngamkhulula uIsrael athi lo shodala athi ushomi yimngedwe engakwenzayo lokho alibonga igama likaJesu. Glory to Jesus. Athi umekhuluma okhulumayo uthi mawuthi wena wenza ukuthi abasethi athi wena wabupha uIsrael imali ehlanu ehambe ehlanu for 40 years hayi 40 days 40 years unyaka uphela uIsrael engathali uIsrael engafuni uIsrael ehlisinkwa sekasibulo because we need that God masalwa lo uNkulunkulu uyadingeka kulesi sikhathi yilo yesimdingayo church nesizodabula ngayo sithi wena wanisimanga ezulwini lamafu kwathi makufanele beyimvula esikhundleni samanzi ngenxa ukuthi uIsrael wayidinga isinkwa waguqula amafu awangathintithi imvula phezu kwakhe kodwa thintithi ukudla Israel wathi usenguye bese ubuye kaNkulunkulu engizothandaza kuye mina uthi nje yazi ngicela baqhele bonke abantu ngisacela ukuthandaza kulo mina ngisacela badeke bonke abantu ngisacela ukuthandaza yabo njengomuntu ophele esiqwini yabona amathuba wasifazane onomobo mathuba waphenya bazalwane waphenya kanje ephenya indlela yakhe esezwile ngazi noma naye wayithandaza lo mthandazo wathi abangendlela esengithandaza ngayo ngoba I'm here to pray with the people tonight abazoba njengowesifazane. Glory to God. Nithi iBhayibheli wezwa konke izwa namhlanje ebusuku as we are coming to pray wezwa ngazi noma wezwa lento engikulandisayo ungayizwa isethi uma lo uNkulunkulu enjalo ake ngisondele ngabe ngisakhuluma angisazi ukusho nenkinga yami kodwa sengizoba kumphetho wakhe bese ngiyabona namanje uma nguye. Show yourself, oh God. Show yourself, oh God. Umphenya esiqubini soNkulunkulu. Hayi bazalwane, usakwazi ukusala yedwa. Noma inyanga ingakwazi ukuvusa abantu naso. Kodwa uyethu uNkulunkulu othi methikitha amafu for 40 years akurekhodwa phansi. Kwathiwa wakwenza uyedwa kuze kubeka lokhu ngehlakaniphi. They cannot match his standard. He is God Almighty. He is Jehovah. There is no God above him. There is no God like him. Akekho njengaye. Kasana bekhona ngaphambili. Angeke bekhona namhlanje. Ukhona lokho nganyakaziswa ke manje. Don't be moved. Don't be shaken, church. Don't be shaken. But into ekwenza ungamove bazalwane into ayizwile ngoba konke kufanele kube ukhonto engengayizwa ngayo bese siyabonga Jesu bese wangiphethe yona hamphethe noyigodlile uthi mawufika kuthiwa nami uNkulunkulu bese uhlala phansi bese uvula ibhuku lakho bese ubheka bese hayi noma usungabe uzohlala eduze kwakhe mawungena esekhonzweni sukubuza ukuthi lo uNkulunkulu nguye yini lo owenza ukuthi ubuza ukuthi lo omlapho uyakwazi ukwenza bese uvela isiyalo bese wakwafuna ulwandle olubomvu angakwazi ukuhlanganisa amanzi makuthiwa lo uphethe i-checklist yakho angithi ufuna ukuzothanda sekuthiwe we are gathered here bazalwane to pray. The church is gathered to pray. When you party checklist before you pray because you have prayed to the false God. What is that? It is unique about our God. It is unique that we are
ngisho endaweni engcwele. Mina ngiyengizwa ibandla libabaza ukuthi hawu Nkosi yami emasontweni sekwaba nje yebo sifanele ukubabaza nami ngiyababaza futhi kodwa futhi at the same time i-checklist engiyiphethe ithi kufanele kube khona kugcwaliseke imibhalo ngoba imibhalo ifanele ukugcwaliseka. Otherwise sobona ngani bazamthuya ngoba lentenze angithi akasinikanga iwash ukuthi ngo-4:05 kobe kumhla 2 May 2025 ngo-10 kuyobeke uJesu sebuya akasinikeni iwash enda kodwa wasinikeza iwash elingama-signs of the end times. So uma sifuna ukubona isikhathi kusikhathi kufanele sihlale ngokubuka uze ubuke uwabona amanyala enchithakala endlini kaNkulunkulu ubuke bese uthi isikhathi kuyasondela uzwe kuthiwa nangu uChristu lewuhawu seku-5 thuma kuthiwa nange hlala ukuthi uyambhekuphethe itshela ukuthi akusuyena uJesu loya uphinde uthi hawu seku-2 minutes to uphinde futhi uzokunye uzwe kuthiwa hey no bani kade sithi basele hayi nabo sebheke ukuthi seku-30 seconds to bese wasinteyo ukuthi simele ukubaleka. iBhayibheli lisitshela ukuthi there is a time where we're not going to be able to pray. Lapho akusho ukuthi asithanda kuthiwa sibaleke kusawumusa ukuthi sihlangana kanje sithandaza but as we pray sikhulekela lelo awuthi ukhumbule Nkosi masihlangana sesihlangana ukuthi khomba amabala kimi uNkulunkulu ukuze ngingasali because ngoba masihlangana kukhona into ekhulunywa bese uyakuthi yazi nabe ngisashodana mama ingabuye uJesu ungakwenzile kanti ngizosala bese uzubonga lento ethulibele yabona basithi akade Jesu usabuye ngani ikhona into oyizwe this time obungakazuyizwe before kodwa uyizwe yasilele ukuthi uJesu ubuye ngalesi sikhathi bengazi ukuthi kanti ngigejile ngithi ngihamba kahle yabo bese uthi ngiyabonga uNkulunkulu ukulibala kaJesu. That's the only reason we come to fellowship. Sathandaza ke ebusuku lo uNkulunkulu. I prayed bazalwane prayer. I think into engizonenzela yona namhlanje nengizomkhombisa yona today ingama results alowo mthandazo. I see the results of the prayer every day. In part of the prayers engawathandaza ngamcela uNkulunkulu and I read the Bible ngathandaza ngithi sikwi-power of prayer. Yes bazalwane sikwi-power of prayer. As masiqeda lapha noma singathi nje babe egameni likaJesu akubeki nje ukusho kweNkosi yincekazi yakho uyobuqedile mina ngehle la. Right. I prayed bazalwane prayer bese ngakhohlwa bese ngikhumbula recently I prayed ekufundeni kwami izwi when I read the word of God ngiyalifunda bese ngiyabuka ngiwumuntu ke I don't know ngicabanga ukuthi it's a gift nakho izwi liyakhuluma mina into engitshela ukuthi iBhayibheli liyakhuluma iBhayibheli liyakwazi ukukhuluma lapha ivesi libe lapha phambi kwakho libe izwi ngoba uma lisalotshiwe it's a scripture but when does the scripture becomes the word? It's when the Holy Bible ihlangana the Holy Spirit then that becomes the word. La isho bazalwane ne-mathematics yasezulwini niyazi babomkhizi ne-mathematics yakhona ungamboni usathane sifundisa ngesilapha esikoleni ebhizi lokusolve x ezingabazi nalapho no-x abasolvayo. When does the scripture becomes the word? Ngakusekela ngezwi lokho engikushoyo uma kusalotshiwe yizwi lilotshiwe noma ungakholwa yilo njengokusho kombhalo angeke cela ukukhuluma into sisemhleli la ukuthi abantu bathatha amaqhinga nje aqophe kuleyo ndawo kanti basiqopha ngesito sonke bese abantu azadukusa abantu bakho bathi benokhomenta ngaleyo nto. Right. Angeke azagobhoze angeke igobhoze imfulo yabantu ukuphila kuwe for as long as usay scripture ungasikholwa sanibonani ngenxa ukuthi ngikhuluma into engekho ezweni leli verse esifunda siyalifunda bese uma ethi eswini sakho kuyogobhoza imfulo yamanzi aphilayo bese ngezathi kwakhona bese liyachaza ukuthi lokho wakusho ngenxa kamoya ababeza kumamukela abakholwa nguye emva kokukhazimuliswa kwakhe. You hear uyayizwa imath yamuzwa x. When does the scripture becomes the word? The scripture only becomes the word when the scripture is linked to the Holy Spirit.
kunezobhalayo lapho sethi yonke imibhalo iphefumulele. Niyezwa bazalwane, uma imibhalo ke siphefumulele then iba yizwi. Kahle kahle into esiyithathayo ke bamadonsela sithi inkenga siyolwa ngayo akusili ivesi ileyo nto. Uyayizwa le nto mama basilola inkemba sithi ngilola inkemba kamoya ngiyohlasela uthi ngiyohlakaza into lesikolo sikaSathane awuthathi ivesi wena noma ungangizwa ngisho ivesi ngithi there is no weapon formed against me that shall ever prosper. Kodwa iscripture asihambi sodwa. Ikenzi ikhali ngaphumelela ukuthi sidudulwa amandla kamoya ongcwele emva kwaso. Moya kaNkulunkulu hamba phambi kwaso lisizwe ngawo bese ukuze sekuyinkembe bengezelayo esuke iphenduka ithi angithi sayiphethe intethe izwi kaNkulunkulu liphilile linamandla abesethoshona ikhali kuneyinkemba zonke izisika manje akusini ivesi. Sekuyivesi eliphefumulele bese liyaqala-ke phakathi kwakho ngophoza imfula yamanzi. Yileso sikhathi ke bengizama ukuchazela ukuthi ivesi mina bazana ngicabanga ukuthi isipho engasipho uNkulunkulu liyaphuma la eBhayibhelini. Khona iminyaka engihambe ngayo mhlawumbe namhlanje basasho kade sikuhleke isona no Bishop Thathi David for yesterday sihleke ukuthi khona abantu abathi wena mangifeke ufunda iBhayibheli lakho wedwa. Angifunde la ngedwa ngifunda lelo liphethe lapho. Inkinga bazalwane nginama recipe niyezwa. Ama recipe la nginika wona yini ivesi yini isu niyezwa bazalwane. Ingakho phela ivesi uyabona nasezwe abantu baliphethe bathandaza ngala bathandaza phakathi bathi mgagadu wendlela lesinjandana bona sigoloza samehlabovu. Ukubona ukuthi uNkulunkulu ngaba isigoloza samehla uthanda uyathandaza njalo sigoloza samehlabovu wena idlodlo esha amaphiko uzwe ukuthi yey. Ilapha sketcha khona ukuthandaza. Okay ngicela ukuphina ukuthandaza into eyenza lokho unomthandaza engawuthandaza bazalwane mhlawumbe kangibuke lokho. I said to God uma ngifunda iBhayibheli likhuluma ngobuhle likhuluma ngobubi good and evil. Yes bazalwane iBhayibheli liveza uhlobo olubili labantu. iBhayibheli alivezanga abantu abahle kuphela. iBhayibheli bavezile abantu ababi kakhulu ababengabe behlele inkosi. Yes bazalwane labasiphetho sabo sababuhlungu. So ekufundeni kwami iBhayibheli mina ngachaza abazali bami ngalifundiswa uNkulunkulu. God had to come and sit before me angifundise iBhayibheli. So ekufundisweni kwami bazalwane abantu ababi bakhona eBhayibhelini abantu abahle kakhulu bakhona futhi bobabili banesiphetho sabo. Niyezwa bazalwane. Then ke ukufunda imibhalo ngayifunda into ethi ngasikhathi ngilifunda iBhayibheli in my spirit ngaba lento ethi ngazizwa ngithandaza ukuthi mina uNkulunkulu ngiyathandaza ngithi ngiyacela mina baba wami ukuthi yonke imbhalo enegative ezweni lakho okufanelekile kusulekile ukuba igcwaliseke ngiyakucela uNkulunkulu ingagcwaliseki nami. That's the power of prayer. Ngazicelela ngiwumuntu nje ngangakashumayeli nokushumayela angikholelwe nje sayifundela izwe because ngihlale phansi ngifunde ukuthi obani bami umoya kaNkulunkulu kimi baba nento how to think you gonna escape. Nicole David bazali kokuyinhliziyo inkosi after a man after God's heart. Uyibonela into njalo kodwa ukhona ukuba obukhulu kakhulu okubalelwa kumuntu nenayizwa lesibazalwane. So ngamcela ngathi I pray Lord ngiyacela uNkulunkulu ukuthi niyazi ukuthi imibhalo ifanele ukugcwaliseka. Uyawuzwa ubuhlungu kanjani usufunda bakumcela sekuthiwa lokho kwenzeka ukuba kugcwaliseke umbhalo noma kwaprofeti umprofeti ukuthi ngesikhathi esithile kuyoba kanti kuvele kuqondaniswe nomuntu lesikhathi kwenzeka into ethile kuye. Ngabe sengihambisana nenkosi ngiyacela uNkulunkulu wasemazulwini nini manje ngobona uNkulunkulu namanje kwenza ngiyathandaza ngiyakucela imibhalo ifanele ukugcwaliseka kodwa ngiyacela enegative ne-wrong ingagcwaliseki ngawo. Kusho ngani to find another candidate. Mhlawumbe wena lokho igcwaliseka ngawe nje ulokuthi omamfeki bamile. It's a power of prayer. Akusiyo the anointing bazalwane amandla okuthandazo. Uyazi ukuthi wayengayitholela nombani uNkulunkulu bazalwane owayengakhaphela uJesu. Umuntu prophet isuke ingenani igama
nomuntu. NoMaria wayengekho lalingekho igama likaMaria makuthiwa a virgin will conceive and give birth, lalingekho igama ukuthi ubani lo virgin. Kodwa i-conduct kaMaria, ukuziphatha necharacter yamenza wameet ama-points nama-criteria of the virgin efunakalayo. Yingakho umuzobhala ukuthi ayemaningi ama-virgins. Niyezwa bazalwane, kubuye babe baningi abafelokazi, kodwa uNkulunkulu wathi uprofeti wakhe kulo mfelokazi. Kusho ukuthi there are criteria. uNkulunkulu unezinto ayibhekayo kumuntu. So uNkulunkulu ayingayithola noma uyazi ukuthi uJesu wayengakhashelwa uPeter, wayengakhashelwa uPhilip bazalwane. Into yayikhona isiprofeti, kodwa kwakufuneka i-candidate. Kwasikuthi uJudas uhambe ensisi oflow lapha endleleni yezwe bazalwane, ukuthi kukhulunywe benezinto zakhe kunama-agenda lawo ama-secret agenda amenza waba-exposed. Wayithola i-candidate ukuthi nangu umuntu ongamkhaphela ngoba nangu umuntu omelene naye khona bazalwane, nangu umuntu ongamletha ngoba vele lo uney'nkinga ey'ningi ngoJesu. So ukuthandazela ukuthi imbali ifanele ukugcwaliseka ukuthi ingagcwaliseki nayo. Ongenanthandaza into ethi Nkosi konke okupositive okulikhazimulisa kulidumisa igama lakho, ngiyacela I avail myself ukuthi kugcwaliseke ngami. Siyathandaza simele ngeenyawo. Sithandaza ngezwi bazalwane, sithandaza ngezwi bazalwane. Amen. Sengimphakamisile uNkulunkulu wamkhula ngithi sumzwe ukuthi uNkulunkulu esothandaza kuye. Why bazalwane senza kanje? Ngenzela ukuthi uma sekushunyayela omunye usuke ejahile futhi ukhamba nezwe bazalwane, umphoqa ukuthi aphume singakaqedi ukukhonza. Omunye bazalwane isuke izoqhumisa ikhanda lento eshunyayelwa la aphume 80 litha 80 nje ayikho nezwe bazalwane, bese elahlekelwa isibusiso. So this is God's grace nezwe bazalwane. Lo mthandazo wabeke emona ukuthi asenzeni kanje ukuze mawungena nje ufike uyithole into yakhe. Yabona makuthiwa nizolanda into zenu, izinto zethu ke la entabeni yasesonto silanda kule session yezwe bazalwane. Lesithi it's an intercession, session yeprayer. Yila kufanele ufike uqede yonke indaba yakho noNkulunkulu, bese ke lokho kushunyayelwa bese uthi ke silande imiyalo nomthetho emlonyeni kaNkulunkulu ukuba siphume la siyabe siyowenza uNkulunkulu athokoze ngathi nezwe bazalwane. Uyawuzwa umehluko phakathi komthandazo ne-preaching. Ngezwe bazalwane, i-preaching ila unikezwa, i-preaching ne-teaching ila unikezwa khona umthetho, wamukela umthetho, wamukela imiyalo kaNkulunkulu nezwe bazalwane. Ila ufundiswa khona ukuthi uNkulunkulu wathi ngalelo zwe lisuke kukhulunywa ngalo nangaleyo subject, ukuze simazi makuthiwa lokhu kumele entabeni bathi wozani siye entabeni lapho siyomukela imithetho emlonyeni kaNkulunkulu, siye kofunda indlela zakhe. Preaching is about learning God's ways. Nezwe bazalwane, i-preaching ne-teaching ukumbulela abantu iqiniso likaNkulunkulu ukuze makubekwe i-teaching bese ucheck-a lokho nakho bese uyakwazi ukuthi ongidukile ongihamba kahle. Yabona, kwabanye kuyi-confirmation, kwabanye kuyi-wake up call, i-preaching and teaching. Kodwa le session izothi asiqualify. Ngithi nizwile mangiqala ngathi asithande asingoba siqualify, kodwa sizothi siyakwethemba, sizekuwe uNkulunkulu, siyakwethemba, sizegameni likaJesu sibalekele embhoshongweni onamandla. Uthe wena babalekela khona egameni lakho bayolondeka nezwe bazalwane. Sasesithi-ke sizothi nako omamfeni besithandaza sabethi bayakholwa uwe uNkulunkulu. Ngithe mina la mina ngiphethe amaplanga, ngibazana ngiphethe isocket, ngithi wozogcuma ufana, mina ngiyamkholwa uNkulunkulu sengiqedile ukusho. Alibonge wena sekuwukuthi-ke thandaza ngaleyo nto othi I want to pray to God about this. Ngifisa ukubona uNkulunkulu enza ukuthi ngoba la asisithole isikhathi sokukunika ithuba lokuthi usinike i-prayer items ni-update abafikayo. Amen. Kodwa sizocela ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwenza konke. Amen. There is a God out
Siyakholwa, siyazi ukuthi wena ungongcwele. Amazwi okuphila phakade asemoyeni wakho yiwo lawo esiwamukelile. Sase siyakhuleka ngawo, siyakholwa, siyazi ukuthi ungongcwele. Put a seal on us, oh God. Put a seal on us. Declare us victorious in your presence. Ngoba lokho sibize ngakho ebusweni bakho, lokho esizoba yikho phambi. Uma sibengezwe kuwe ngamagama ethu, wathi singabanqobi ngoba uma kukhulume wena in your presence, whatever you have declared upon us, we shall be that, and nothing can change that. Take your glory, Father God. We believe that you declare that we are, and we shall be, and we forever will be exactly that. In the name of Jesus, we sing our prayer tonight. In the name of Jesus, Him being amen. Him being amen. Igama lami amen. Asithi amen. Ngoba siphethe uthandazo. Kodwa siphethe signature yakho. Your signature. When you say song to each, your name is amen. You believe. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngiyacela ndibazalwane sisilelo umthandazo. Thank you, Jesus. Leyo signature leyo. Ethi nje I believe. Ngoba yonke into isilo ngalokho bazalwane. Sishaya overlooking stage. I just want to give you that every time you pray, usuthandaza wathandaza ukuze ingqondo yakhe ingadlali ngayo uyiqhaqhe. Ubona njengejezi elithungiwe. Uma nje into ike yabuka ecingweni uyathola ucingo nathola indawo. Lalonke ijezi ukuthi uhamba ubheke phambili kanti kodwa uhamba usala. Ijezi liyaqhaqhela, uyigcina unejezi eliphelele kanti ijezi seluhafu sotshelwa abantu liyangokuya liqhaqheka. So lento engiyishoyo, it's an overlooking stitch. Yes, bazalwane, istitch esisengithandazile ya-overlocka. Istitch esi-overlockayo lesesithunga ijezi lawo uyobona ukuthi ufica into ongazi kodwa lento inamathele kanjani lento. Ithunga ijezi, ithunga ijazi, ithunga ishethi. Lesi stitch emasithungiwe into akujabona mawusika ukotini usukudlavazekile iyadi bese kuba khona-ke athi bese thungile wahlanganisa abese ehambise emshinini. I-overlocking bazalwana yenziwa noma yimuphi umshini. Uyaba nona uwodwa uyashintsha lapha emshinini wakhe asho ukuthi sengifake i-overlocking stitch ngoba angisahlanganisi manje kodwa sengiya-overlocka. Yeso bazalwane. So lento ohlezi uyizwa ukuthi sisho ukuthi nje I believe you are overlocking. Uyabona isikhathi senza kanjalo siya-overlocka bese lomthandazo usujijele kuNkulunkulu. Uthi bazalwane sekusente yodwa ukuthi ngakini sekuphelile sekuqedile. Sekusele ngakuwe uNkulunkulu. Bese uthi show yourself, oh God. Mawenze njalo uNkulunkulu usuke ngasakwazi ukwenza okunye. Usuke athi ayisiyabona into enkulu esisesandleni sakhe athi angikwazi ukuyibuyisela kuye ingenzekanga. Ngoba iyo ichaza ukusho ukuthi akusiyo uNkulunkulu. Sanibonani? We are going to pray bazalwane. Uyabona lezi ikhathi ukuthi we are going to pray our way out of every situation. We are going to pray our way into doors of triangle flesh. We are going to pray our way of survival in the season of triangle survival. We go out to pray our survival in not surviving situation, times and season. We are going to pray, church. In Zion, we are going to pray. Doesn't matter what the devil says. We are going to pray. We are going to pray. We're going to pray our way into closed doors. We are going to pray our way out. We are going to pray our survival. If it ain't fair, we are going to pray our survival at a point of death. And it is called of Fugile Masaran. She considered
of Jesus Christ. Don't stop praying.